Mntanami sibona usilethela amakhanda ayinqaba le ndlela aso-7. Mengibuka futhi naleli linye likhona elizayo ka-8. Kusho ukuthi leli likabani? Kalo kade ngikhomba lapha endleleni lo ngamniki ukuthi imvume ukuthi angihloniphe. Wena malungu uhlangana naphi namadoda ami? Oze bangakuhloniphi nje uhlangana naphi namadoda ami wena? Kufanele ngihlangane ngoba iy'ngane zengihlala nazo endlini. Umfazi wakho nje wathi nje ngingaboyibulala iy'ngane ngiboyiletha le khaya. Mase ngiyiletha futhi sekuyinkinga? Manje imali yazo yiphi le eqolo phela ngoba nathi imali asinayo la ekhaya uyazi siyahlupheka. Sashiya umkhulu singenalutho. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungster. Namhlanje simenyiwe la emzini wakwaBhengu kuthiwa Black Life ake nisondele nansi inkinga isekhaya asambe. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungster. Namhlanje simenyiwe ke la kaMkhize kogcwabe kuthiwa ke ake nisondele ngala nansi inkinga ingene ekhaya anisize ni Black Life. Sawubona njani? Sabona sisini. Niyaphila baba? Siyaphila. Siyaphila. Ngisacabangela ababukeli emakhaya usho ukuthi uba igama. Ngiyanibingelela ababukeli la ekhaya nguThulane Mkhize. Ngibiza abaka Black Life, Thulane Mkhize. Thulane Mkhize. Okay. Siyabonga kakhulu. Siyabonga ukuthi usimeme la ekhaya. Inkinga yini iqalaphi bakithi? Inkinga iqala kumshanami. Lo na 27 years. Okay. Ngibona izingane seziba u7 kodwa akasebenzi. Akafuni nokufuna umsebenzi, akanapasi, akanalutho. Mengimbuza umshanami kanti lezi ngane uyishiya gogo, ushethu ugogo sendlela ezingane nami ngondlela ezingane. Umshana akabonakali, ubonakala ngoba kukhona okwenziwe ekhaya kumsebenzi. Izingane zisala gogo, izingane zigada ogogo, nathi sibakhokhela imali, abantwana laba ngisho esikoleni nempuphu ithengwe yithini. Umshana ubaleka nemali nekhadi konke lengane. Ngisathuswe ile part yokuthi una 27 kodwa already usedonsa u7 wonke. Una 27 kodwa manje umqondo awushintshi nakuyena futhi. Okay, lo 7 lo izithi ubaba oyedwa noma ubaba bawu7 abahlukene? Ubaba bahlukene. Ubaba bahlukene. Ubaba bahlukene. So manje umshana manithi nihlala naye phansi uthini ngalolu daba? Umshana mase sihlala naye phansi vela khehla isililo akhala singazi manje ukhalelana ngoba simbuza into okuyiyona ukuthi lezi ngane sozenzani ngoba ayikho imali yazo kodwa iyahola lezi ngane ithini esondlayo. So zo7 zithola imali eqolo. Zithola imali eqolo zonke. So yena uthola iqolo mase shaya ikhona. Bese shaya ikhona. Aphuze nalo wamfana lo engangambona indoda yakhe leyodwa engangayibona. Kodwa ingane mombuza ingane ezihlukene ubaba baso. So khona indoda yakhe okwayibona. Ikhona indoda yakhe engayibona. Nje futhi sazolethe ka8 ingane ukuthi nale ndoda. Hayibo. Ngoba ngiyabona isinya sakhe silula kakhulu. Manje yini ngathi uNomusa igama lakhe kahle uNomusa. uNomusa ngasho njalo akaphikise nje. Akaphikisi. Manje ke la ekhaya bekhona besifazane abangamzama ukuthi ke ngeke phela awuzama ukupreventa. Hayi akabafuni ukuthi ahlangane nabo noma bembonisa akezwa lutho vele abhekele ngendlela yakhe. Okay, ngoba sibhalelwe wena umalume. Umshana wakho ukhuliswa wena? Ukhuliswe yimi. Uphuma wakhe? Uma wakhe washona uma wakhe washona so wasesala nawe. Wasesala nami nogogo. Ukhule ingane enjani ukuthi ke na usena 7 kids na 27 ukhule ingane enjani? Ukhule ingane eright. Kodwa ukukhula kwakhe babona ikhala yakhe base bebona ukuthi khona bashele kakhulu. Oh, wasethatha ukuthi afunde ukushela. Mase efunda ukuthi acorrect futhi ukuthi aqobe. Oh, Angakwazi ukuphikisa. Angakwazi ukuphikisa. So ngoba uthi bafunda ukhala wakhe kakhulu njani kanti? Uyakhanya muhle. Uyelo. Oh. Manje iyo lento ekhanga abafana naye mase ebona umfana orari ngathi muhle amnyeke lo munye mase ebona kanti inesinya eseshe sibamba. So manje ke mawukuthi lakho umshana uyazi ukuthi wena ubuye ubufana nokuthi ubaba kuyena. Uma umhlelisa phansi ukuthi umshana ngeke ngisho noma kuthuba uNomusa phela awuyivikele ngoba phela ngeke kube nengane ezu7 ena 27 so by the time eno 35 yobe nengane engakhe ngoba kuyimanje uthi ke na khona isoka lakhe elinye olibonile and uyacabanga usekuzozingane isi8 sizosingane isi8 la amanye amasoka ayeza kuzohlawula ke kodwa ekhaya akukho engangakubona kuze ngisho imbuzi
ngisho akukho nje ngingakubona ngibona ugogo nami sifa nje sithenga ukudla sithenga iy'nkudla iy'ngubo zey'ngane njengabe ngisazi ngibabuthi lo baba bashona bafa ngibuzekele avela abhekelanga nginalo Hayi intombazane futhi eno-chick isikhathi esiningi mothi uyadelela. So usho ukuthi sizokwazi ukuhlala naye namhlanje? Hayi singakwazi ukuhlala baba ngimemile phela manje ukuthi nikhombise udaba olucinene kumina ngaphakathi ukuthi yinto engidina kuyena. And wena as umuntu wesilisa futhi ubaba wakhe uzizwa kanjani uyabona ingane yakhe idlala amadoda left right and center? Kubuhlungu kakhulu mina kubuhlungu kakhulu yona ingane engangiyithemba ukuthi kusodla ngayo manje asisadli ngayo sesibona ukuthi sidla ingane esingazazi obaba bazo. Ngiyabazi. Manje ilento esingithusayo ukuthi le mntana owafunda ngayo qeda umatric ngemali yami nemali kagogo sibone phelele emehlweni singaboni kuqhubekana. But-ke mase sikhulumile naye usanalo ithemba lokuthi kusangalunga bakithi? Ngisenalo ithemba baba ngibize nini mhlawumbe sengashintsha ukuthi ayishintshe lento ayenzayo abone ukuthi aphile enye impilo e-right kunala ayiphilayo. Ngoba uthi-ke na uhamba abuye nesisu uhamba isikhathi esingakanani nje ekhaya? Uyawuhamba mhlambe unyaka mase buya nesisu ngoba phela ngeke ashiye fana silethela ekhaya lesisu ngoba nogogo wamtshela ukuthi angabulali ingane ngoba ngeke angene ngisho ezulwini. Wamtshela nje ugogo ukuthi ungabulali ngisho ingane ngoba ngongena ezulwini manje uyaziletha seyifana nendlubuke la ekhaya ugogo uyaphipha nami ngiyaphipha noma uyaphipha nami ngiyaphipha. And I'm sure ziyitebhisi phela. Ziyitebhisi kwazona. Ziyitebhisi zonke khula kanye kanye. Khula kanye ziyalandelana. Zona akayibuzini ukuthi uphi umama phela ngoba lokho eyishi. Ziyabuza ngoba ingane phela sifuna ukumazi umama. Nobaba zimbuza ngithi nami angimazi ngazi uma wena. Angimazi baba wakho nawe angimazi baba wakho. And I think lento kufanele ayikhulume ngoba phela ingane ihamba ifuna isiko layo. Impela kunjalo kufanele ukuthi zenzele amasiko kodwa angiboni khona amasiko azokwenzeka ngoba nabo baba bazo abafiki. Phela ingane ibuye ikhala ngithi ubone egcwele lapha kokhumbula ekhaya umuntu esehamba efuna umzali wakhe ehlambisela so kubalekile ukuthi asho manje kunzima bapho baba beingane. Hayi mhlawumbe uzobasho mase khona mina nje nogogo nje wavele wathi nje ayinto engayixoxa ngivele ngikhale mengibuka nini ukhalela ngoba siyakululeka siyakubonisa siyakusiza futhi. Niyayizwela ke bebukele emakhaya ukuthi ke na umshana unengane ezu7 una27 lo muntu itebhisi and uyasola umalume ukuthi hayi useyomlandela esi8 ngoba khona isoko elisha libonile asimbize umshana sibone ukuthi ke na yini inkinga yakhe mhlawumbe namhlanje ngicabanga ukuthi somnika implant avesana vale nje straight kodwa simbize simuze ukuthi kodwa ke naleli isoka lakhe lokugcina ngilibonile ngathi liyangikhomba emgaqweni ukuthi nangi lo muntu lo ongafuni ukukhipha lo muntu wami sengumuntu oyisitha kulona ngize ngathi shutha nje nasefonini ngisikazi nje nali ngize ngathi shutha nje efonini lelisoka la isigebengwana abona kufaka ujini ikona kungikhomba emgaqweni kwathi nangi lo ongafuni ukuthi ngithole lo muntu wami ngabuza ukuthi ukhipha inkomo engaka wathi lona ingane engaka ngithona ufuna ukufaka 8 nawo kusho ukuthi uyingozi ke nanokuthi uyithathaphi umkhuba uthi akudelela umdala cha phela lezi selection ndiyazazi ayisamazi umuntu omdala ayisamazi umuntu omncane azazi ukuthi lezo nizona ama2 mina ke ngiyayibuza ama2K uyawazi ngiyayibuza ke mina ukuthi ke na akuyena nosisi oniyeze ingqondo yokuthi angadelela la ekhaya uyena impela onikeza ingqondo ade ngoba kufanele ngabe uthi hlonipha umalume hlonipha umalume wami manje uyena kumnika ingqondo udala lapha ekhaya kanje no asimlando umshana azoyikhulumela achaze udaba lakhe ukuthi kena manje amadoda akhe indaba ezodelela nomalume kwakhe asimlando ake sesibuyile ke babukele emakhaya simlandile umshana sawubona mshana yebo sabona sesinjani ngiyaphila uba igama ngoNomasonto ngokaMthembu uNomasonto yebo okay Nomasonto igama lami nguLong Star waka Black Life TV uhleli ukuthi inkinga zomndeni so la ekhaya simenye umalume wakho so umalume wakho ucela sisondele ngoba hayi ngathi sekunzima kakhulu kuyena so ngizomneza nje ithuba ukuthi achaze udaba yebo malume nangu umshana wakho mshana yebo babezile aba Black Life babezile aba Black Life ukuthi tanami sibona usilethela amakhanda ayinqaba la endlini aso 7 mengibuka futhi naleli linye likhona elizaka 8
Usho ukuthi leli likabani kalo wakhe engikhomba lapha endleleni lo ngamniki angikuthi imvume uthi angihloniphe. Wena malume uhlangana naphi namadoda ami oze bangakuhloniphi nje uhlangana naphi namadoda ami wena. Kufanele ngihlangane ube ingane zengihlala nasendlini. Umfazi wakho nje wathi nje ngingaboyibulala ingane ngiboyiletha lekhaya. Mase ngiyiletha futhi sekuyinkinga. Manje imali yazo yiphi eqolo phela ngoba nathi imali asinayo la ekhaya uyazi siyahlupheka. Sasho umkhulu singenalutho. Hawu ngizanda ukuthenga nje impuphu. Usanda uyithenga impuphu? Usho 10 kg yenzani mntana lezingane eziwu7? Hawu. Ngathenga impuphu ngashiya nje no300 kumfazi wakho. Fanele ngenze njani mina? Hey lo 300. Kanti ngola ama1000 yini malume? Lo 300 angwazi awunika ba? Ngani umfazi wakho? Awakhombisanga yini umfazi wakho? Hayibo. Obuza yena. Ngimbuza ukuthi ngithini ngoba wena kufanele ubuze ekhaya phela mshana uzohlala ekhaya nengane zakho. Mina malume nje ingane zami nje ngathi zikunika inkinga. Angazi ke ngoba ngathi nje sengiphethe ngisheya ihambe zinya yonke lendlela ubani ophiphayo manje. Malume ubani ophiphayo? Malume ngathi nangu noDabu umshana wakho uthi uphethe ya8. Nayo ke inkinga engazi ukuthi futhi lo uzoyishiya kuphike manje le. Ngizoyiletha khona lekhaya wathi nje umfazi wakho ngayilahla. Fanele ngenze njani? Sisi wena wayuba unomusa ingane ezu7 una 27. Shuthi seswami nami nginesibeletho esilula. But awukwazi ukusebenzisa ke na izinto zokuyivikela ukuthi ngazama ngisanengane es5 ngazama ukujova ngedepo ayidepo ngavele nje ngamistrowatha nje unyaka wonke ngacishe ngafa. Ngimncane ngomzimba kodwa nje ngase ngimncane ngathi ngeyinaliti. Ngavele ngayeka ke kumjova akonakala lapho ke siswami nami ngisathandi. Obaba balezi ingane ezu7 ubaba uyabuza la ukuthi ke nabaphi? Hawu bakhona. Baphi? Abanye abawu2 basejele. Lo yedwa sashona. Uyazi futhi umalume lo walo wes4 washona. Uyazi laba abanye ke bawusikhotheni ke emgaqweni. Ulala kanjani usikhotheni emgaqweni? Hayi lo sengizwana naye akayena usikhotheni udayisa ugwayi nje ne-airtime. Baba uyamazi lokuthiwa washona? Lo washona ngezwa kodwa angimazi ngamehlo kodwa ngiyazi ukuthi baba wengane eyodwa yashona. Yebo. So sisi ngoba uthi ke no usikhotheni awuchaza usikhotheni. Yini usikhotheni? Bayangiphoqa baba abantu abami. Bamba inkunzi. Owala nje phezulu nje kaB. Uhlala khona la phezulu kaB. Ubamba inkunzi uDumisani Makhanye bavula nama-truck nje imaki. Ungazi usho nezinto abazenzayo ke. Yebo. Uyazaza ngisizinto abazenzayo. Yebo. Pho wena yini ufuna ukubazalela bonke laba bantu? Angisazwani nabo ke laba sengizwana nalo wes8 njengoba ngikhulelwe lengane es8. Sengabashiya ke laba abanye vele. Ama relationship akho after umithile uyawashiya phansi. Phela ingane zakho ziyitebhisi nje. Hey. Emampeleni lo wes7 walengane encane ngisazwana naye. Kodwa hayi lokho ukuthi sesisa nothando nje olukhulu. Ngingasho futhi sihlanganiswe ingane ngoba namasenti shema amancane mewathola uyanginika ukuthi ngibhekelele lengane encane. Yebo, esengixelekena ilo ongithi singane is8 sisi. Nami ngiyafisa ukuthola usizo ukuthi ngivale inzalo. Uzwile ukuthi ke ukhombo malume? Yebo ngizwile naye umalume owenza njalo ngoba mayembona njalo uyamthuka. Umfana usekhathele. Wavele wamkhomba ke umalume baxabana futhi ngangingekho ngalelo langa ke bexabana ngangila ekhaya wafika umalume wangitshela wathi indoda yami isimenze kanje isimxavunile ithi uyangivimba umalume ukuthi ngiphume ngekuyona kanti cha akangivimbi umalume ngisuke ngimhlonipha nami umalume ukuthi ngeke ngiphume phela indoda yami isesangweni umalume ula egcekeni ngeke ngivele ngiphume ukuthi nje umalume wami kuphela akamhloniphi ke yena kodwa ngizamile ukukhuluma naye ukuthi kufanele athole isikhathi azoxolisa kumalume. Hayi ngiyakubuza mshana. Kodwa ke mshana nalo sekhona yedwa umbeze phela kwazi ukukhokha phela eyodwa ke engcono kokujabula idlozi la ekhaya. Yebo malume ngiyezwa. Angithi uyezwa ukuthi ke nawathini kumalume? Yebo. Wathi ke naye ngiyazi akhokhe ngenxa ukuthi usunengane ezingaka. Yebo. So uzizwa kanjani umuntu othukeni usummitheleke futhi wena is8?
Yebo sisi, uthi washiso ukudina naye ngoba phela babexabana nomalume emgaqweni. Wamthuka wena malume? Phela ngase ngidinile nami ngibuzisa le mpuphu uthi uyalifaka nekhaya. Ngoba ngibona phela ingane ifana naye lo muntu. Kodwa akaveli ekhaya. Uzokunika ugogo into yakhe. Hayi-ke shuthi babili laba bantu okukhulunywa ngabo. Umalume ukhuluma ngomuntu ofana nengane esikhona. Wena ukhuluma ngomithele. Kanti bangaki laba bantu? Uyena lo engimithele. Umalume ngikutshele wena sisi akazwani nalabo baba bengane zami. Lo we7 lo ngikusho ukuthi sihlanganiswe ingane. Kodwa umalume waxabana nalo engimithele manje. Manje malume lo wes8 uthi ile ingane esayimithele wena umbone efana nezinye izingane kodwa mina bengathi lo ka8 ngambona efana nezinye izingane la ekhaya kusho ukufanisa ukubuka ngamehlo ngoba phela namehlo asemadala. Usemdala umalume ma. Usemdala. Semdala? Yebo usemdala. Hayi ukuthi ke nuhamba wa recyclisha abanye bathandana nabo. Cha, usemdala. Uyimisela ngempilo yakho? Ngimisela ukushintsha. Ngithola usizo ukuthi ngivalwe inzalo ngoba ngisamncane ngina 27 shuthi ngiyothi ngihlanganisa o35 ngizobe senginengane ezo15 nama ngiyithanda lempilo ngoba uthi ucela usizo amapholi amakliniki ya government maningi ulindene. Hey bengicabanga njalo ukuthi mase ngiyobeletha lengane ka8 ngizocela usizo ukuthi sacela bangivale inzalo angisathandi ngoba phela kusho ukuthi ekugcineni ngizofa ngokuthi ngiyabeletha ngife ekusindi ingane. Malume uzizwa kanjani ngoba ethi unengane ya8 lokho eyibelesele bengithi uyadlala? Hayi ngizwa ngiphatheka kabi ngoba uzophinda ayishiye futhi nayo lengane ka8 ayishiye la thina ngoba ukwazile ukushiya lezi ezo7 akuselula ukuthi ngithembe nami ukuthi nalo ogcina khona zokwenza kusho ukuthi bonga akadalela ukuthi akhokhele akadalela ukuthi akhokhele ingane dalela uthazali dalela uthazali nje kuphela ngoba ethi uthenga impuphu engakanani ngoba phela ingane ezo7 kusho ukuthi 10 kg ingane ezo7 10 kg ingane ezo7 yebo bese ngishiya sisi nemali encane mhlawumbe 300 rand. U300 rand wenza awungitsheleke wena u300 rand for wena ke ukwenzelani? Ngiyasho ukuthi ngisamncane. Ukwenzelani wena u300? Awungenzeli lutho. Pho manje kulo7 weingane ucabanga uzokwenzani? Sengizozama sisukunyusa amaxabiso ngoba umalume useze wangibizela ababe TV engizozama ukunyusa. Yini into eniyenzela zona lezi ingane malume? Thina siyayithengela impuphu siyasigqokisa lezi ngane zikhokhela imali esikole zesikoleni thina yonke into lezifana nezingane zami kodwa manje ngicabanga lo mshana wami ukuthi yini azonto izingane zakhe ngabe uhlala khona la ekhaya nasi ingane sisesikoleni sayigqokisa sithengela ukudla awuziseke noma Danono ziyawazi ayisayifanisi iDanono uyazipha uthando noma efikile uphuma ngene kodwa malume ngiyakwenza engikwenza mangifica kungcolile le ekhaya ngiyaklina ngihambe ngiphekile mangifica amawashing engane ngiyawasha ngoba ngibuye ngicabange nomfazi wakho uthi usemdala ngiyawasha. Uyazi malume usanda kungifonela ngesonto elidlule wathi umkakho uyagula ngafike ngaklina ngenza spring cleaning nga-ayinela ingane ngayiwashela ngisho ama-informers yini engayenzi malume mawuthi angiyenza ezami ma akufanele ngabe vele uyazenzela lezo yebo ngabe ngiyazenzela vele ma sengitshela ukuthi umalume engenze ngathi angisenzi lutho mina mangifikile la ekhaya ngiyakwenza ekufanele ngikwenze. Malume going forward yini ofisa ayenze la ekhaya ukuze abe nayo umama enganeni zakhe? Mina ngifisa ukuthi ashintshe yena ukuthi akalokho ehamba akakahlale nezingane zakhe abone ukuthi sisebenza kanjani ngazingane nogogo nogogo usemdala abe aphushe mina kakhulu phambili ngokuthi phela ngeke silahle ingane ubani ngomawazo umshanami so yikho ukuthi ngihlupheke kakhulu ukuthi mhlawumbe sashintshe azohlala nezingane la ekhaya akhoda ukuhamba endinde engazi uyapi because angithi uthe uhola iqolo for lezi ngane uhola iqolo for lezi ngane nami ngihola impesheni yami encane engathi ishu because impesheni yakho kufanele abe ne-enjoy ngabe ngidla kahle kakhulu manje angiyadla ukidla ngoba naye le mphefumulo
Sisi ikhadi la SASSA angazi asebenza kanjani amakhadi la SASSA amazi u7 ingane. Ikhadi elilodwa noma amakhadi awu7 ahlukene. Ngiholela ingane eziwu4. Why ungayiholeli lezi ezinye? Lezinye eziwu2 ziholelwa kubo. Zibe hlala la? Ziholelwa kubo uyayiletha antwazo. Hayi uyangixaka ke. Ingane ihlala nogogo nomkhulu, umalume wakho nomalumekazi. Yebo. Wena uthatha amakhadi uyowasa la zingahlali khona. Nempilo kanjani lokho? Bayayifuna la ekhaya. Abaletha lencane engatheni. Ungathi abaletha iqolo liphelele. Hayi, abaletha iqolo liphelele. Amakhadi ahlala kanjani kwenye indawo? Ileyo part engayi-understand afunani kwenye indawo amakhadi ingane ihlala la ekhaya. Ngoba lo munye ukavakashe ngomgqibelo nangesonto khona wangisabisa antu akhona wathi uzongibopha ndaba eqolo yengane anginiki ingane sindala phela leyo yokuqala iyona ke ina 12 years yangikhomba yathi ifuna iqolo layo yona shuthi phela bayahlohlana bekhuluma nabangani babo bancane esikoleni sifuna iqolo layo yona ngamnika ke ku-anti wayo ke. Malume ikhona ingane ezike ivakasha emakubo la? Angisakuthembi. Zikhona? Hayi noma ivakasha sifaka manje ihamba awuthi ivakasha izohlala. Why uphosisa amakhadi ahlalelene emzini yabantu? Akukhuluma iqiniso njengomuntu efe. Afunani amakhadi emzini yabantu? Hayi sisi. Fanele abalazi. No, akakhuluma iqiniso because mina malume into engiyibukayo khona into ayifihlile. Ngeke aqukula amakhadi awu2 ayowashiya emzini yabantu. Amakhadi angabesiza la ekhaya. Bobabini bakwikhadi elilodwa. Bakwikhadi elilodwa. Yebo, laba bawu4 bakumina ku-EasyPay. Khadi la ka-EasyPay. Okay. Yebo. Okay, ngichazeleke sisi ukuthi ke na lize liyohlala komunye umuzi, izingane igeza la ekhaya, zidla la ekhaya, ziye toilet la ekhaya, zigqoka la ekhaya, yini ikhadi lingekho? Ngamtshela umalume ngathi umalume sacela ungilandela lela khadi khona. Umalume kwalokho uthi uzohamba yolanda, uzohamba yolanda. Wakakucela malume? Yebo kwangicela. Nami ngasaba lela bhobho ukuthi uzofika ekuthini nogogo wakho noma wakhona. Ukhuluma ngizwana nakho. Ngathi hamba lilandela. Bathi mina nginelembuzo ukuthi ke na amakhadi aphi? Why ungathatha amakhadi uyowaneza umunye umuntu? Bengisacela ukuhlambulula sisi. Emampeleni amakhadi akhona. Aw. Yebo akhona. And then nobaba wengane lo we7 uyena futhi lo ongimithisile njengoba ethi umalume uyafana naye. Uyena lo sengithise ingane ka8. Malume ubonile ukugugisa mina kapha? Ngimbonile. Ngobuze wathi ke na ngoba usaboni. Ngimbonile ngigugisa. Hawu. Umshana phela na uyavika kodwa amacala khona. Yebo. And then yikho ngingafuna ukwakhipha amakhadi ukunika umkakhe ngoba ngingena uthi uzoyidla imali ngoba umalume usemdala. Kodwa malume bengisacela ukunika wena amakhadi ukuthi ngiphume einganeni ngoba uwena ozondlayo ingane, uwena ongikhulisela ingane zami oyifundisayo. Bengicela amakhadi wonke elaka SASSA, elaka EasyPay ngiwanike wena. Awu, ngiyabonga mshanami. Mina ngifuna ukwazi ukuthi ke na uzomnika nini? Kusukela namhlanje masiqediwe. Masiqeda uzomnika. Yebo. Uzizwa kanjani ngalokho? Hey. Ngizizwa ngijabulile kakhulu ngoba nemali yami zothi ukuyidla kahle. Yenze zonke izinto zami ngemali yami ngoba nayo le mpesheli ingena isekhona izikweletu. Ngizoke ngithathe amakhadi ngiyothengela ingane ngifuna ukuhamba nazo. Leyo Brexit lapha ngoyigithizela into zokugqoka. Yabo sifuna ukuhamba nabo 7. Aha. Kusho ukuthi ngachitha kugcwala ikhumbi. Manje uzohamba nabo 7 uzobagada kanjani? Awu bazobambana njengoline kanje ngithi uzalibambana sambeni. Bahambe. Sasihamba mesingena esitolo sibafake bonke bakhethile into zokugqoma bese uma wena unginikile amakhadi. Uyacabanga yikho ke manje ngijabulisa ukuthi nithe ngikhulekani imalini isikho. Hayi angithemba ukuthi ngeke sithi siphuma ngomnyango ubugxumela umalume. Ngeke. Ngizolokho ngicheck ukuthi ke na liholwa nini iqolo? Siyahola kusasa.
Niyahola kusasa? Yebo. So imali kusasa iza kuwena malume. Lizolala kuyena ikhadi. Azolala kuyena o2. Yebo. Okay. So sasa malume imali ingakuwena. Ingakumina yonke. Ngiyajabula mshana Mxawulu. Awu, shintsha mshana. Awu, sophumula nogogo. Yebo. Nogogo uzokayidle kahle nesizukulwane sakhe. Indaba umalumekazi wakho umbiza ngomfazi. Mkakhe. Yebo. Ngimbiza umalumekazi. Ngimbiza umalumekazi. Yebo. Oh, nina i-relationship? Yebo, ikhona nje ncane phela ethetha. Yebo. Hayi-ke siyabonga ukuthi-ke namakhadi azolala kumalume namhlanje. Yebo. Okunye ngicela uhambe eklinikhi. Okay sis. Wenze-ke ilokhuza yakho kodwa le yes8 akube yokugcina. Yebo. Yabo? Yebo. Akube nje yokugcina ukhulisa ingane zakho focus ekuzona. Yebo. Nami ngifisa kube njalo. Hayi, ngiyayizela-ke babukele emakhaya. uThembisile umshana wathi-ke na amakhadi wonke uzwanika umalume ngoba kukholwa kusasa amakhadi azolala kuyena. Umalume uthe uzoyidonsa zonke iy'ngane kuyothenga afike ayitshela ukuthi uma wena ukhiphe le mali. So Black Life TV sithanda mayinjalo kumndeni masuvumelana wonke umuntu avule yakhe inhliziyo. Qhubele phambili impilo le imfishane ingane kumele ijabule. Sinthanda kakhulu su Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.